Yabafowethu, nakho kumele sikulungise ukuze sigwemele lento okuthiwa i-suicide othandweni. Umbone umuntu ukuthi uyamthanda ngoba manje inhliziyo phela ayiphakeme. Umbone ukuthi umuntu ukuthi uyamthanda. Ngihlezi nginitshela bafowethu, before uqala umbikele ukuthi umthanda kanjani, uzizwa kanjani ngaye, awubona abakubo, abona abazali balo muntu, awuzwe kabanzi ngaye. Yini okumele uyibone? Yini lo kumele uyizwe? Okumele uyizwe ukuthi ukhule kanjani, yiziphi iy'gemegeme ney'gameko azenze ebuncaneni bakhe, yiziphi iy'gameko ezake zenzeka kubo. Ukuthola kanjani nalokho? Ngokuthi uye kubo. Akekho umuntu wabulawela ukuthi ulahlekile waze wangena la ekhaya. Hhayi, wafika wacela amanzi okuphuza bese bayakubulala ngoba nakubazela amantombazane. Cha, bazothi uma yena ezokunikeza amanzi okuphuza okanye nihlangane eGoli, yehle uye kubo. Angani ufuna ukushada, phela umshado bafowethu it's a journey, uhambo lwempilo yakho yonke. Before utshela umuntu ukuthi uyamthanda, before uthembisa lo muntu izulu nomhlaba ney'timela namabhasi, hamba uye kubo ubone ukuthi baphila kanjani. Ubuze futhi, xoxa, uhlale ney'nsizwa. You understand? Uzokwazi ukuthi udila nomuntu onjani, ufuna ukuphila nomuntu onjani ngoba awazi ukuthi impilo ikuphatheleni phambili. Wena uplenile kodwa awazi ukuthi ipleni lekho, wena nepleni lakho nizohamba ndawonye nize nifikephi. Yezwa into engizama ukuyisho? Right. Yini le okumele uyibone? Sengishilo okumele uyizwe. Yini le okumele uyibone? Kumele ubone uma wakho ukuthi uguga abe njani. Kumele ubone u-anti wakho ukuthi uguga abe njani phela. Uma uthi uma wakho akasekho emhlabeni, ukhona umamkhulu, ukhona umama omncane, omalume bakhona. You understand? Awubheke ukuthi la bantu badakwa babe njani. Bheka ukuthi izindlu zimi kanjani. Sinendlela yokwakha angithi, sinendlela yokuhlala. Bheka nje izinto ezincane ukuthi methu usukuma nini, ubuya nini. Noma engekho bakhona abafowabo. Bheke nje izinto ezingasile. Inhliziyo yakho izokutshela ukuthi phuma okanye ngena. Yabhayiza, ziyoyoyo. Anikwazi ukubona indlela enihamba kuyo ukuthi injani. Uyakha nje. Lokho nje engifuna ukutshela khona ukuthi niyabheda. Nihlezi nizokhala la othandweni ko-TikTok. Othandweni kwasha. Ayikho yonke leyo nto leyo. Hamba uyobheka umama walo muntu ukuthi uziphethe kanjani. Nakho kumele ukubone. Uma kuwukuthi wena ukhuliswe ubaba nomama behlangene okanye abazali bakho bahlukaniswa ukufa usemncane wena, uma wakho wase uyaphila ngendlela aphila ngayo. Ngifuna ukukhuluma ngabantu abangakaze bahlukane babe kwi-separation. Uma kuwukuthi wazalela emshadweni, wakhulela emshadweni, ungathandani nomuntu owakhulela kwi-separation, owakhulela kwi-separation, abazali bakhe besepharethile, ungalinge uthandane nomuntu onjalo. Akalwazi uthando lo muntu, ulwazi ngenye indlela, ulwazela eceleni. You understand? Lo muntu wazi ukuthi menenkinga uthuliswa isandla esisodwa, isandla esisodwa. Kanti ingane kumele ukuthi mangabe ikhala ithuliswe izandla ey'mbili, baba nomama. Every time ingane idinga uthando lukababa nothando lukamama. Uyingozi umuntu ongakaze aluthole uthando lukababa nomama at the same time. You understand? Uzoba nenkinga. Uma kuwukuthi wena ukhuliswe i-single parent, thola omunye umuntu-ke ofana nawe. Ungangeni la onganeli khona, uzoba nenkinga. Hhayi ukuthi kukhona oku-wrong ngabo, abayazi lento. Ngeke uze umsole,
umuntu okhuliswe umuntu oyedwa ufuna afane nawe ukhuliswe abantu ababili. Bekwenzeka wena uthi kwenzeka bafowethu kunama-favours esingeke sawafihla. Uthola ukuthi ubaba ukwatile umama akwenzela ifeva. Kuthiwe ungadli ubaba akunikeze ukudla eceleni engaboni umama. You understand? Izinto ezikanjalo. So umuntu onjalo phakathi komhlanga nembeleko ungamfanisi nomuntu othi uma ekwatelwe uma akwatile umhlaba wonke. Cha, lo muntu lona akakwazi ukukhuluma, akakwazi, unezimfihlo because abekho abantu angakhuluma nabo. Kwayena umawakhe une-anger enkulu kakhulu uma ebheke yena uyi-reminder, uyamkhumbuza ukuthi ubaba wakho wangishiya, wangilimaza qeda wangishiya. Ngezinye iy'ndlela lo muntu lona akakhulanga kahle, kukhona okushodayo kuye. Babekezeleleni-ke abantu abanjalo. Nawe uma usuzenza i-V_I_P mode ukhuliswe single parent usuzibona ngazuthi siyakuthanda. Cha, there is nothing special about you Thandweni. Uthando alunandaba lufihla izakwasana. You understand? Uma uthi uzoza ingqondo ukuthi uyintandane la emjolweni, ayisebenzi leyo nto leyo. Lana sikuthanda ngoba unepusi, okanye sikuthanda ngoba unemali, okanye sikuthanda ngoba basithanda ngoba sinamabhebhi. Finish. Uthando luhambisana nomkhuba. Uma kuwukuthi wena uzoza ngenhliziyo yamajwele nenhliziyo yegwaca, usenkingeni enkulu, usenkingeni. Othandweni ukungena namabhuzu, faka izinso, inhliziyo yakho uyifake lapho. Uzokwenzenjani mase kumele usebenzise inhliziyo? Sihambe nayo lento. Ngikhuluma ngothando, be careful.